Angibingelele bafethu. Umsombuluko. Sivukile ke thina. Wena ongavukanga soshawa uMonday. Ncenga uvuka uphuza amanzi. Phuza amanzi uvuke. Khahlela ingubo la. Sikhahlelile ke thina ingubo ke thina. Singaphandle manje. uMonday plaza ade kuMonday onzima. wePirates neChiefs. Ya. Ithi sibonge bafethu yimini usibonelo wamasango. Quadriplegia uC4 C5. Ngalama video okhathalele ukuthi abantu bawabuke bafunde. Akusho ukuthi lama video azobuka umuntu okhubazekile kuphela ngoba mina impilo emva kokulimala ngafunda ukuthi impilo asithi masibuka sibuke ngeside lokuthi ngoba wena uyakwazi ukuyisiza mina ngikwazi ukuyisiza idinga usizo lwabantu abaseduzane nami. So ingakho ngithi angenze lama video ukuthi sifundisaneni sonke ukuthi idisability yokuhlala wheelchair ngizoba specific nje. Idisability yokuhlala wheelchair engozini mhlawumbe yokulimala ndlela thizeni mhlawumbe kuyenze ube iquadriplegia kuyenze ube iparaplegia ngoba if usafika lo 3 months 6 months usafika usuku usadidekile ekhanda uthi kwenzakalani yabo. Mhlawumbe uphela unyaka wokuqala kuyima uma nawade uyimisela ufocus ekuthenini hey njengoba sekunjena kwenziwa njani. So bafethu inhloso yami ukuthi asifundisaneni silekelaneni. Ukhubazekile unormal ngobani whatever eyenzakalayo what goes around comes around yabo. Ungathi wena hayi ngisharp mina nginalutho uthi nangu makhelwane hawu nanga isihlobo sakho nangu ba ugcine usefathi uyoba usizo lapha. But ngama topic engawafakayo ukuthi akufundisa ukuthi from ispinal cord nje basingene ekhanda engqondweni size siyofika emtsinsileni lapha emsileni yabo. Wena usuyakwazi ukuthi wahlukanisa wonke amalunga usuyazi ukuleli ilunga leli lokulimala uba nje ube nje even fana nomuntu uthi uzothi mawe userank noma ukuphi uyambona strugglisha ngewheelchair yabo. Ngoba phela khona abake ba strugglisha ngewheelchair uthi nabo bayasiza. Wena ngeknowledge esesikhulumile usuyazi ukuthi okay umuntu maye kanje usizwa kanje asizwe kanje. Uzobuka wena izandla bothi izandla lezi igongobele mhlawumbe izandla inciphile kakhulu ubone okay lo muntu izandla igongobele kanje quadriplegia nje. Uma uthi izandla zakwazi ukusebenza uyakwazi ukuyisiza lo phela udinga iassistance nje encane yabo. Udinga nje usizo lincane wena usuyazi uzokubamba lapha nalapha yabo. Ngani ngalama knowledge lawe engizama ukwavezela wonke umuntu. Enye into ebhlungu futhi enganakwa and abantu abangayazi uyabona uma wahlala wheelchair ubone abantu mhlawumbe noma iseyindaweni uthiwani lo muntu lo akabe yi-first priority. Ibhlungu indaba ye-wheelchair bafethu ngoba nakho umuntu uba yi-first priority ngobani wena usukungazi ukuthi mhlawumbe nje obehleli unenkunzi malanga yesilonde enqini yabo. Unenkunzi malanga yesilonda ethambeni la lemtsinsileni whatever. Lo muntu lo uyalidinga usizo ukuthi
nimnikeze leyo assistance ukuthi alekeleleke, and then emva kolekeleleka bese yahamba, ngoba mhlambe ungathatha omunye uyikhishelwa isisu nje akanitsheli, yabo, ngenxa yokuthi wena usuyazi ukuthi hey umuntu okhishwa isisu i-disability, hey uka ama-feelings okuzwa akanawo, yabo. Mhlawumbe ayithi uyambotha u-weak, usanda kufika kwi-wheelchair, usuyabona wena uthi lo muntu udinga usizo, okay, akangeni lana kwi-queue, enze into yakhe ayenzayo, ahambe. Ngobani? Asingeke sazi ukuthi ukusiphi isimo, yabo, ngoba abanye abakhulumi. Mhlawumbe omunye umbone ejuluka, xa ujulukiswa yini? Kanti mhlawumbe unesilonda, ngoba ngithi abothi ujuluka, yenzeka isilonda sikujulukise, yabo. Mhlawumbe ujulukiswa ukuthi uconstipateile, mhlawumbe ujulukiswa ukuthi mhlawumbe une-pressure sore enzima, yabo, uyibona ujuluka nje. Kodwa phela ngenxa yokuthi ayithi nganifundisa ukuthi umuntu mhlawumbe mawuthi uhleli uyabothi la ka right uyajuluka la right, uyajuluka right, kodwa ngala ka left akanalutho. Futhi lo muntu la unyawo la ka left linenkinga, or iside la ka left linenkinga. Mhlawumbe umbone ejuluka ngala ka left, futhi iside la ka right linenkinga, yabo. Enye into futhi yama-pressure sore, nama-bed sore, nama-sores-ke nje iy'londa nje zona-ke ubuzona izona zinto eziyingozi enkulu. So asike sifundiseni ukuthi asingazi size sithi sidinga ukubona ngamasayini ukuthi lo muntu njengoba ehleli kwi-wheelchair, mhlawumbe uyambona ukuthi ugoqene uNkunzimalanga afuna ukukhuluma, mhlawumbe uzobona ngamasayini wena, yabo, ubothi unenkinga. Yabona enye into ebuhlungu futhi, abanye uzubone bona bebhandisha amaqakala, bebhandisha inzwane, yabo, bebhandisha iy'thende, mhlawumbe lo muntu ubona ukuthi unesilonda, yabo, unesilonda lo muntu. Akadingi ukuthi abe eduze kwabantu kakhulu, udinga ukuthi asheshe agoduke, ikhona ezophinda ayobeka iy'nyawo phezulu, yabo. Mhlampe fanele aphumuze izinqa, alale ngesisu, ngoba phela mhlawumbe ulala ngesisu for 6 months size siphole isilonda, yabo, size siphole isilonda. If mawuthi unesilonda, khona-ke laba ngenze i-example ngathi khona abantu ababa ney'londa for 25 years, 20 years, yabo. Lowo muntu lo uyaphoqeleka ukuthi impilo yakhe yonke fanele alale ngesisu. If ulala ngesisu, iyona ndlela esafe yokuthi upreventeke iy'londa. Kodwa futhi manje uyakhathala, yabo. Mhlawumbe ungagcina wena usuthi mhlawumbe isilonda ayithi sile kwi-hip engala ka right, mhlawumbe uthi hayi ngizolala ngo-left, ngilale ngesisu ngilale ngo-left, kumele kudevelop esinye futhi ngala ka left, yabo. So ingakho kwesinye isikhathi mina ngeke ngithi umuntu akayifundise ushaya o-4 point, uguqe ume ngamadolo, yabo. Uyifundise ukuguqa uhlale phezu kwey'thende zakho, uyifundise izinto, yabona, ezothi if mawuthi uba kule simo sey'londa, uzokwazi kodwa ukuthi ubuye wenza amanye ama-exercise, ubuye wenze ezinye izinto, ngoba uma ungayijwayezile lezo zinto uzoba ikabisha eliloku elilele nje wena laphana, yabo. Uzoba la kwamagwagwa nje uloku ulele, ngoba awuyifundisanga ukuguqa, awuyifundisanga u-exercise, awuyifundisanga ama-push up, yabo. Omunye umuntu angaxayi ukuthi why lo ngithi emphasize ukuthi hey shaya ama-push up ujim, siyeza isikhathi esinzima, sokuthi mhlawumbe usuney'londa manje, yabo. Ngoba phela uhlezi ulele ngesisu, ngeke ukuthi fa ubuye ushaya ama-push up, unyakazisa umzimba, ushaya ihula-hula, yabo. Ihula-hula ngonitshengisa kuyona mase ngenza le video yokugeza yasembhedeni,
naleyo kuguqa lezi zinto ezingiyishoyo ukuthi izini yabo. Ushaye lezo zinto mahula hula, ushaye ukuguqa uze umzimba unyakazise, ngoba usukulele ngawo isikhathi eside kakhulu ulele ngesisu. Ngoba nakho mhlawumbe uney'londa kuma-hipsini, uney'londa ey'nqeni, uney'londa emtsinsileni yabo. Ngoba lezi ey'semaqakaleni izona eziyingozi kakhulu, bazashesha ufike ethanjeni, wavese ususethanjeni eseziyawushaya yabo. Asigadeni lezo zinto bafethu, siyipreventeni ungazuze ube ney'londa. Kade isondo, if utransfer isondo liyasakha isilonda ey'nqeni, ama-foot rest mhlawumbe wena uthothi uzosizwa uloku ushayeka amaqakala unakile wena, ayithi awuzwa nasey'nyaweni, nabantu abazi bele isondo lelincane lo likushaya amaqakala, udevelopha lapho i-pressure sore enzima, ukuthi mase uyabhela i-pressure sore iqhamuka kanjani, kanti ade lokushawa isondo leli elincane yabo. So bafethu ngithi ezinye izinto esifanele sifundisaneni zona siyinakeni, siyinothise ukuthi watch out la. Okay, nami nginomali, ngiyambona nangumuntu udinga usizo kodwa manje akasho. Mawumbuza nawe, yazi le genge enwaya ekama ngezandla ayive mfethu i-care sometimes mangihlangana naye. Yabona amagenge akithi odaki uthothi ngeza kusiza, kodwa le genge lena uthothi izokubuza ngingakusiza, ngingaka-assista la yabo. Mina ngimtshele ukuthi hayi ngiyabonga, bese ngiyabonga ukuthi ngoba ukubonile lokho ukuthi bengidinga usizo, ngiyabonga ngalokho yabo. Ubonge lokho nje ukuthi usizo bethu uyakunikeza yabo, ngoba mhlawumbe nomunye umuntu uyothi uyalidinga usizo, wena mhlawumbe wamphendula kabi wamdelela, kanti umuntu uyalidinga ngempela usizo. So asilayikheni bafethu, sisubscribe-eni, sikhomenteni, sixoxeni nge-disability, ukuthi if mawalimala uhlangane ibuphi umzima uhlangabezana nabo, and then sikwazi sikuxoxeni, silekelelane ya yilokho kuhle.